Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando nesikhombise lona lingaphezulu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. And there's a particular sentiment towards South Africa from the continent. A sense of ownership, of belonging. And you can't change it. It's right through the continent. South Africa belongs to all of us. It's our thing. And of course, it's more developed and all of this and the other thing. There is no way we as South Africans are going to stop Africans coming to South Africa. No way. I don't care how many electrical fences you build. It's going to happen. So, ngolesihlanu bekunemasha enkulu ebihlele usisi uJacinta Ngobese Zuma, oyifounder ye-March and March, lapho bememashele khona ePoint. iPoint ke indawo eyaziwa eThekwini edumile nje ngoba yazi ukuthi inosis laba abathengisa ngemzimba nezidakamizwa futhi ziyatholakala khona. Ngakho ke bekuyothiwa lezwe ngelethu futhi le zidakamizwa zithengisele ingane zethu. Bebephuleka abantu ngobunengi beyixhasa ke le mashi, bephume ngobunengi. Emveni kwalapho uPremier waKwaZulu Natal ubaba uThamsanqa Ntuli umekhuluma usincomile isenzo sika Jacinta. Ngizokucaphunela ivideo la khuluma khona futhi naye ufakazela ukusho uJacinta ukuthi cha, labantu abala ngokungekho semthethweni, ngoba akuliwa nabantu abangama foreigners, cha, kuliwa nabantu abala illegally. Umuntu la ongena passport, onamvume yokubala, uyena umuntu okuliwa naye, hayi noma ubani. Ibhlungu ke lento ngoba abantu base South Africa bahlukana phakathi uma kukhulunywa ngalolu daba. Bese uyazibuza ekugcineni ukuthi ngoba nami ngingwala eSouth Africa I'm documented, ngine ID. Ngingwala eSouth Africa mina I'm documented. How about umuntu ongekho documented? Futhi abanye benza ubugebengu. Abanye basuka emazweni akubo bezigebengu vele bezokwenza ubugebengu la ngoba uzotrace atholakale kuphi. Uzotrace atholakale kuphi. Herman Mashaba uyileader ye-Action SA naye futhi uncomile wathi into enzoma Ngobese Zuma ibaluleke kakhulu, uyadinga ukwesekwa. Ngizokucaphunela ivideo kaBaba uNtuli manje uzwe ukuthi utheni yena. Ngongekho emthethweni kukhona into wazi yalapha ngithiwa uJacinta yakwaZuma mangaphosisi abamsene nabanye kufanele sibaseke bonke labo kulawo ma campaigns okuqeda konke lokho ngoba mina I'm making a call emphakathini ukuthi andingi ukuthi kube namaqembu ezepolitiki azogqama ngenkinga yomphakathi. Ezengazi ukuthi kukhulu akwenzayo kanti enzela nje ukuthi abonakale kuzavotela. Kodwa lezi inhlangano zenu zomphakathi, ama-community based organizations, nginenkolelo ukuthi akwenzayo agenuine. Awenzeli ukuthi masevotwa ngonyaka ozayo bese sesiyiqembu lezepolitiki manje ngezivoteleni. Akwenzayo alwa nenkinga ye-society. Ngakhuluma nabo nje lapha eMarch and March ngathi ke nginganizwa ke ngelinye ilanga ukuthi seniqembu lezepolitiki ngoba mhla nenza njalo konukhombisa. Angithi umfundisi esontweni wayebona enebandla ekhulu abantu bekholelwa kuye begcwala la ekuze kube nezicreen abanye sebebekela amatende ngaphandle bese gcine landa thina bosopolitiki uzanike abantu sebezovotela nini abantu bese bemtshela ukuthi wemfundisi size lapha thina zofuna ukwelashwa ngokomphefumulo ngokomoya. Mase uqala ukusikhombisa laba hamba nabo wedwa bona thina siyaqhubeka saba nabethu. Manje ke lezi inhlangano zomphakathi ngiyayiseka mina ekwenzayo okulisana nobugebengu. Kwaphela fanele zigcine imithetho nazo konke esikwenzayo. Ngathubeka kakhulu kulabo eMarch and March ngoba hayi ngeze banogalagala lommeli owafika wachaza kahle chaza kahle umthetho othi hayi umthetho uthi la umthetho ngathi mina hayi ke kungcono mangabe niyiqonda into yomthetho ngoba konke fanele sikwenze ngaphansi kwesisekelo somthetho.
nabo bonke abanye angibali bona kuphela kodwa nabo bonke abanye ababambisana nathi ukulwa lobugebengu nekhuba ekhona emphakathini ngiyabaseka mina. Ngiyacela ke bawethu sonke sibe izakhamizi ezifana nezakhamizi okwathi sicindezele ubandlululo zavolontiya zona zathi thina siyavolontiya ukuzabalaza sizabalazela inkululeko. Manje ke kufanele bezabalazela inkululeko. Inkulumo kaBaba uNtuli ikhombisa ukukhula kuye ngokomqondo nangokolwazi. Angimazi ke ngeminyaka kodwa yena ukhombisa ukukhula. Inkulumo nje yakhe ikhombisa ukukhula. Futhi okwesibili uyabona ufike wehlukanisa ukuthi ama-organization omphakathi funeka abe khona for ukuseva umphakathi. Umehluko khona ke manje phakathi kweDudula neMarch and March uwodwa ukuthi iDudula isiphenduke yaba yi-political party kanti iMarch and March i-organization yomphakathi. Kanti thina njengabantu abamnyama asinayo organization ekungeyomphakathi emele izidingo zomphakathi nokusiza abantu emphakathini. Asinayo organization enjalo. Khuluma ngomphakathi lo webala leli njengelami. Asinayo organization enjalo engase ngiyifanise mhlambe neAfriforum ethi sizomela noma yini ezobimela abantu baleli bala. Kunoma isiphi isimo sizowamela cause siyazi ukuthi simele labantu. Asizukuba iqembu lezepolitiki ngoba ukuzihlanganisa nezepolitiki kuza nezinto eziningi. Kuza nabantu abazokufanda bakushayela imithetho. Sekukhona izinto engafanelanga uzikhulume, sekukhona izinto engafanelanga uzihlanganise nazo ngoba uma kungenjalo bazokhipha imali yabo. So kuvamisile ukuba nezinkinga ezinjalo. Yingakhetha uBaba uNtuli uzobeseka futhi bayadinga ukwesekwa. Bangazihlanganisi nezepolitiki ngathiwa kusasa sebeyiqembu lezepolitiki. Ingakho ngithi inkulumo yakhe ikhombisa ukukhula ngoba uyazihlukanisa lezi zinto. Nikuqaphele lokho even serve umphakathi for the sake of saving umphakathi ne right kodwa mase seniserve umphakathi kanti inhloso yenu nifuna ukungena kwezepolitiki kodwa nibona ukuthi indlela elula yokungena kwezepolitiki le nizoba nenkinga. Asidlulele phambili ke sidlulele dabeni lakhe kuMangobese ubekhuluma kwiGagasi FM ngathi nepodcast naye iGagasi FM mayelana nalo lelo daba ephendula nale video engiqale ngayo ka former president uThabo Mbeki. Ngifisa ukucaphunela lo clip leyo bese siyayivala le video. Kodwa ngithe ngaphambi kokuba ngicaphuna uMangobese angikucaphunela uSG we-ANC okuMbaksa. Kunomlando azosipha wona ubalekile lo mlando ukuthi siwazi ukuze sizokwazi ukuthi masikhuluma sikhulume ngento esiyazi ukuthi isukaphi iyapi kanjani. Cela uzwe la. And then those countries and their citizens have long been here before apartheid was done away with. First as cheap migrant labor in the mines. And that is why Istimel by Yuma Sigel, Samalal, and all of that are and therefore it's that in Yes. Dalgoa Bay, Mozambique. exactly Yes. in Mozambique to here. So look at that song and understand where and how these people came here to the city of gold, looking for, greener pastures. Now, it was worsened by the fact that when the economies next door collapsed, then they came through our porous borders into our country. They didn't now have to ask for permission via Beit Bridge. They came walking, defying even death among crocodiles to come into our country. Zimbabwe was a breadbasket of the African continent. Zimbabweans didn't have to come here. The economy was flourishing. The economy was good, but the economy was not good for Africans. When Mugabe said, let the economy be good for Africans, and all of us, we can live in the same borders, they then imposed sanctions in Zimbabwe. Now, here is in South Africa. The economy, will it be good? Is it good?
But you will never find any race group unemployed as we are. But if you were to intervene drastically and do all of these things with our power, which is what the revolution must produce at the ultimate, and that is why I'm saying, somebody misunderstand me. I'm not saying in the future, I'm saying it's our struggle now that me and you, we are going to be involved in, and probably we are going to be accused that we have run down the economy by those who've got better voices and platforms to express themselves, that this economy of South Africa was the best, and yet it is the best when our people live in the two economies, and the other one, a growing inequality, and the other economy which produces squatter camps. And Gary Player says that BE must be done away with because we now have more squatter camps. It is this second economy within this one economy that continues to produce squatter camps, that continues to give us people who rely on indigent policies, that continues to give us this economy that depends on the democratic state to look after. Faka le video kaMbax ngoba kubalulekile ukuthi siyifake. Ngeke ngizwe abantu masixoxa la ku comment section. Uza umuntu ethi hayi labafika kakhulu labantu ngesikhathi sekubusa mhlambe uMandela noma former president uThabo Mbeki or Jacob Zuma. Akulona iqiniso lelo. Ama illegal immigrants aqala ukufika la ngesikhathi apartheid efakwa amabhunu ukuze azokwenza bazokwazi ukuthi baba exploit lapha for cheap labor. Uqala kwabo ukufika la. Ngake ngakufakela ivideo la asichazela khona ukuthi ipopulation yamaNdiya njengoba iningi kangaka ngapha eThekwini kuya koStenga nendawo lezi yingoba abantu abangamaZulu kuqala babengavumi ukuyosebenza ezimayini. Babengakholelwa kulento yokushiya imndeni yabo bambe bosebenza ezimayini. Kwawuphoqa uhulumeni owukhona ngaleso sikhathi ukuthi awuhambe uyokhuluma namaNdiya ukuthi kulethwa amaNdiya azosebenza la emasimini omoba, azosebenza amaNdiya as cheap labor. Yes, ukuhamba kwesikhathi emveni kokuba sebe introduce ama tax. Kukhona ingoma kaPhuze Chemist ethi njalo ngonyaka afuna ngiyokhokhela amasimo enduneni. Wayikhuluma into eyenzakalayo ngoba kokungama tax ayekhona. Mawunamasimo wawutaxa. Khona ingoma yakhe ethi angikhokhela udla yedwa. Mawunenja esifazane ene tax yayo, esilisa ene tax yayo. So zonke lento lezo ngisho nezindlu lento kuthiwa ama hard tax ukuthi unoguqa bangaki or rondo i-tax ayiya ngokuthi unabo bangaki. Leyo nto eyayigcina yenza ukuthi abantu ngoba bengenayo imali bagcine sebekhokha ngemfuyo yabo. Kwabaphoqa abantu uma ngabe imfuyo isiphela. Nezinto eziningi ezenzekile ngoba kusilokho kuphela. Kodwa kwabaphoqa abantu ukuthi abaphumeke manje bayosebenza. Kodwa nje abantu abangamaZulu maqala abavelanga bavuma nje. Njoba namhlanje kugqishe bona emkhukhwini, kugqishe bona zonke indawo benasema hostel. Kodwa abavelanga nje bavuma ukuthi no sesifuna thina ukuyosebenza, baqala ngokunqaba. Wamphoqa uleso sikhathi kwakufuneka phela baqhubeke nokusebenza ukuthi akahambe ayolanda abantu abazosebenza kwi-cheap labor. Ngiyangizwe nje umuntu ekhuluma umbona hayi no ushiso okungazi. Bengithi angidlule. Yingakho ngikubone kubalekile ukuthi simcaphune uSG ayikhulume lento noma engayi kuma details kodwa lokho akushilo okubalekile sidlule. Ngoba inkinga esinayo la sisidila nabantu ohlulwa nje ukungena ku Google. Uhlulwa nje ukungena ku Google abhale i-question yakhe bamnikeza impendulo. Umunye uyasuka abheke ukuthi yena uzizwa kanjani. Konje ngizizwa kanjani ngoMalema? Malema isigebengu, uMalema involved nezigebengu. Mase ngithi kuye ngiphi proof akanayo. Kodwa kuya ngokuthi yena uzizwa kanjani. Yingakho ngithi sinenkinga nje abantu abanjalo esitila nabo la nsuku zonke ekaThixo. Ngicela uzwe la. Simbonile uPresident Thabo Mbeki khuluma ngokuthi angeke sibavimba abantu ababuya kwamanye amazwe ase-Africa ukuza eSouth Africa. Ucabanga ngalokho? I think it's a very myopic way of looking at it. Thabo Mbeki is a former president of the country and udlala enkulu indima ekutheni sibe nabantu bokufika bangekho documented in the country. Wadlala futhi enkulu indima ekuthenini abaphe ama-documents and create an impression yokuthi
everyone and anyone can come into the country. The myopic side of it is that the other countries are not doing the same thing. So how are you extending this or building this Africa, or one Africa as they claim, when it's one-sided, when everyone is coming down? Where are the South Africans or other people going to other countries in Africa? Why base Libya, base Egypt, base Angola, base Congo, just walking in? Why are we the only ones that have to allow that? And it's very strange coming from a man who built a wall at his house for 68 million rand. Why did he build a wall if he feels like it's safe in the country where everyone is just walking in? He must just let the house be and allow people to walk in. I mean, if that's the life that he wants us ordinary South Africans would say, Pile, akayiphile naye, you know. I think into ebuhlungu ngalabantu abahleli kuhulumeni bayazi, ngithi uyazini, he's got security, he's got 24/7 unemali and that. So abakwazi ukuzibeka in a situation outside of their own comfort. Bayazi usibona banamabhizinisi eAfrica that they are taking care of. Therefore, you can't speak against African countries because at the end of the day, nami ngisazoya in all these African countries and do trade. So, bazicabangela bona, unfortunately, and that's the sad part about former President uThabo Mbeki, is that in his view, it's very myopic because ayekho futhi umuntu onqabela ukuthi abantu bokufika bangafiki. Always saying is, abafike ngendlela right, ababe nama-documents, we must know who they are, baphindela nini imuva mawube kubala. They can't just be occupying spaces and places just because they are from Africa. That's not a working or sustainable model anywhere in the world. Ngokusho-ke kukaMangobese Zuma uthi uformer president ufanele ukukhuluma kanje ngoba banamabhizinisi eAfrica. So uma engasakhulume kabi mhlambe lokho kuzothikameza ubudlelwane bakhe nabo namazwe lawa ase-Africa. Futhi uma kuthiwa ukhanda eAfrica, wayikhanda eSouth Africa. Yabona kunephuza akaliveza yena wathi ukube ngesikhathi apartheid abantu base South Africa benza lento enziwa abantu laba abasivakashela ukuthi basuke la bayohlala kulamazwe, ngabe inkululeko yafika na? Ngoba phela inkululeko yafika ngokuthi abantu base South Africa bahlale eSouth Africa balwele izwe la okuyi South Africa. Usho njalo kwenye inkulumo yakhe. Bengithi angikulethele nje le video ngikwazisa ukuthi kuthiweni emveni kwemashi ebekhona ngoLwesihlanu, ngizwe ukuthi wena uthini ukuphawula kwakho. Uma kungenzeka ngelinye ilanga ikhulunywe le topic lapha kwi-portfolio committee yakwa Home Affairs, ngiyozama ukukucaphunela ukuthi kuthiweni uthini uminister we-Home Affairs kuyonke le nkulumo okukhulunywa ngayo, ngoba phela la kuthathwa khona izinqumo, ila kukhulunywa khona abantu aba-electwe yithi ngokuqoqa ama-political party, bese ama-political party ekhipha abantu abayosimela lapha eParliament. Siza ukuthi bathini, kodwa engase ngikutshele khona uyomangala the day uyolalela i-portfolio committee uyomangala, ngoba labantu bathembile bayokujikela ngelinye ilanga basho bakhuluma ulimi olwehlukile, ngoba osopolitiki banjalo bafana nesimo sezulu bayaguquguquka. Kodwa ngiyafisa ukukulethela ngelinye ilanga, ngishilo na izolo ngathi ziningi izinto esingaxoxi ngazo, ziyangikhathaza lezi zinto ngoba ziyakhulunywa, fanele ngabe siyakhuluma ngazo, kodwa ngenxa yokuthi thina njengabantu base South Africa, thina njengabantu abamnyama, we value i-entertainment, yona into esinikwa yona. Into ezibalekile ezingakhulunywa njengoba i-ad hoc committee iqhubeka nemadlanga commission iqhubeka, ama-portfolio committee wonke lawa amanye awamila ayaqhubeka. Ziningi izinto ezikhulunywayo okubuhlungu zithinta impilo zethu. Angeke ngikwenzele umzekelo nje, i-Road Accident Fund usongezo zibukhulumile ngayo ukuthi uyazi i-Road Accident Fund mawalimala eminyakeni edlule kwaphela 3 years, usofika nama-report kadokotela a-3 years, bazothi buyela kwadokotela ufike futhi uyohlolwa kudokotela ukuze uzobuya nereport. Khumbula ukuthi kule 3 years sowurikhavile. Izinto lezi efana ngabe siyazixoxa, izinto lezi efana ngabe ngikukhombisa zona, nansi into eyenzekayo. Yes. If you went to a doctor 3 years ago, all the reports you had are invalid. The Road Accident Fund is going to tell you to go and do it again, unfortunately. So
So that's a very important question that Gundo has asked. Usongezo Zibi uchairperson weSCOPA okuyi-Standing Committee on Public Accounts. Kukhulunywa into ezinje khona abantu abalimala abakabakhokheli. Mhlambe kuthiwe application yakhe ibe nenkinga noma bofakelwe enye lawyer noma kanjani usoziclaimela wena ngenza umzekelo. Sekufuneka manje uqale phansi. Bazokutshela ukuthi invalid le report. And le report ikhuluma ngokulimala owulimele khona. Le funeka ukhokhelwe ngayo. Kodwa ngenxa yokuthi sozothola ireport entsha, ozoyenza ireport entsha, ozoyenza after 3 years walimala, ama-results awasefani. Ama-results awasefani. Buhlungu ke lo ndaba. Kodwa ke into ezinje singiyafisa sizixoxe, ngiyafisa sizikhave. Kodwa ngenxa yokuthi abantu abekho interested kuma topic kanjalo. Ba interested kwimigosi, sibanibani wenzeni kubani MK, EFF, Julius. Kubalekile isikhuluma ngalezo zinto kodwa ikhona izinto ezibalekile ngoba zithinta impilo zabantu. Zithinta impilo zabantu. Angibambe le video ngicela ukuze ukuphawula kwakho la comment section. Mina nawe bese sidibana kwi video elandelayo. Ngiyabonga.